Esikhatheni. Mangithi ngisakhuluma. Yini? Khuluma ungichaze. Ngiyasho ukuthi angichazi. Yabona lona ne? Dark and handsome mara kusi type yami. It's a red flag. Next time. Uyazi ngesilungu isithini? Asinwe. Laba bamvumile, yabona laba bamvumile. Ngiyathandaza ukuthi bangaguli. Ningaguli man. Bathweni fresh fish from France. Yazini, lo ngibonayo yamfanyile. Yazi kwenza. Guys, hey, what's good people? It's Oppo here, Mr. Blessings, guys. We're back again on another banger. In today's video, guys, we're shooting Iris competition. 5 gents versus 1 girl. So, guys, the rules of the game goes like umchita uzoshela intombazana, and if the girl is not impressed by the nigga's race, it's a red flag. If she's impressed, it's a green flag. What up guys, this is your boy Lati King. Abangazi bangibiza big because I'm big in many ways. Singasayiseni kuphi? No. Red flag esikhatheni. Mangithi ngisakhuluma. Yini? Khuluma ungichaze. Ngiyasho ukuthi angichazi. It's not like ngizotry something good. Naloma. No, it's not like Angizange uthulwe naye, uyamshela. No, inkinga seyiqhamuka sekuyipitbull lapha seke ngihunter yabo. Izinto enjalo. Ungazi. No, like so pitbull isho kahle. red flag enkulu. Amela ngibe straight. Kumele ube out. Okay bafethi igama yami uphilane yabona ngihlale eBhoni station 1. Yo okay athi siye ngakhona. Lo mkela. Ngiyaphila wena. Igama ba? Kensani. Oh legama lakho mara. Kenza abanye wena. Habi babonga mina. Oh babonga wena. Mara ngishaya ngaphakathi yazi. Ngiyabuza. Mina nami igama bangibiza ngophilane yabo. Wena ungathanda liphi kuphilane noma uphi? Phila. Oh amawungichazile yazi. Green flag. Wow. You pack. Babahle. Wow. See my nigga, you cooking. Umuhle so ngathi la ngamaqhamuka imithini. Khaki he. So my sister ngiyabona umnikeze haki. Didi chaza you. Hey, what's up YouTube? Usigivo watching on dayisebenzi vele my brain is unemployed. Danko. That's a bang man. Ngivele mangiqala ukubona namhlanje. Angivele ngazitshela ukuthi namhlanje ngihamba nawe, yangithana. Noma ngicela ukuthi uyenzeke lezi zinto bengizifisa namaphupho wami zenzeke. Mawushini ngaloma. Red flag angihambi nayo lo. Ushibishika. And like ngeke ngikhona ukuphila ngitheka. So next time. Ngiyokhona ukuphila track. Yo. Mina ngishibishita athi ngizomthwekisa, usabe uthi ngithwekisa nje. Khulumela phansi ngathi uzigakele bafo. Uzigakele. Okay, ufuna ngishisa. Mame. Green flag or red flag? Red flag. Ushibishita lona. What up YouTube? This is your boy Sicho Lamondra Lama 1.1 Muratata. 1 man 1 bullet. Can't tolagala. But I'm happy in the test of joy. Damn man. Hello. That's a bar. If they don't feel it, they're not hot like us. Kensan. Ish. Fit ish. As good as anything from Gukchala. Yawan. Like ish. I'm interested. Yeah, ish. So I'm going to go to your chance or ganja. In or out. Yabona lona ne? Dark and handsome mara kusi type yami. It's a red flag. Next time. Uyazi ngesilungu isithini? Asinwe. Ancengi mfethu. Baningi. Laba bamvumile, yabona laba bamvumile. Ngiyathandaza ukuthi bangaguli. Ningaguli man. Damn man. Rejected. Para leni. Exe YouTube. This is your boy Tlimza aka Wabantwana. Koala.
Hello. Sharp. Ngishapha wena. Phila. Ubani igama lakho? Njani? Kensani. Yo sana. Ngibona samela sana ukuthi yo yashisa sana waye umuhle sana. Yo sana umuhle yezo sana. Sibongela. Uthi ubani igama lakho? Kinsani. Kensani. Ngishangane kusho ukuthi siyabonga ngisho ishangane leso. Danke sana umuhle yezo. Ngiyabonga. Sana mare waye ungenza so. Oh. Ngizibulala itali. Anything for wena sana ngazibulala. Okay. Ngizibulala. Into efunakala izibulala Amarapeka bona sana. Into engize ngayo kahle kahle iwana ngithona. Ukutshela the way sana uma engakhona sana ngithona. Mara bona bengicela ngishayile 360 kayiwana. 360. Afuni tala. Jo why mara umuhle kangaka. Yazi attitude yakhe yamiselana nobuhle bakho sana. Sana umuhle sana yo. Awona lona uyi red flag inkinga yakho ukuthi ukhuluma kakhulu. Ukhuluma kakhulu. Yo. I understand, I love ngithola. Marafedi. Marafedi bona mamela mina ngithola tani. Just nje ukuthi manje ngithola kumele ngibe friendly, ngikhulume yonke into engifila ngathi ngakutshela ngithola. Beside ukuthi mina ngikhuluma ngathi ngumntwana ngithola. Mara bheka. Mara bona, bheka. Miyeke lo dala lo kahlumbi bheka. Cela umamele mina sana ngithola. Inhleki sana yo. Ayizinamagama ngathi ayaphela. Jo phela lips lakho sangathi ngakushila bona. Green flag. Lakha. Washa intro lapho. Yo YouTube lo mfana okay umfana wase Kaslamatla bathi ngiyiplayer kodwa ngicheats ngesingisi bafethu bathi mina nginit That's a bar. If they don't ngiyaphila njalo ubani kamala uKensani yazi umuhle Kensani yazi bathini bathi wena uyi fresh fish from France yazini ngibona yena yamfanyile bheka yazi kwenzakalani ngicela uvala mina ubonani Ngibonisa salethu. esana mina bengisitsho ukuthi uzothi awuboni next ngoba impilo yami ngaphandle kwakho ma wena uthini ngalento ngifaka noma ngifaka Awona lo uyi green flag imuna. Wabatheya. okay chumi ko bonghakele naga Sho bafethu uye lo mfana wase Kaslamatla ePony extension 1 ki Kaslamatla viva ePony extension 1 viva Final. Now you have to choose between lava fana abayi 3 ukuthi umuntu okuchazile kakhulu. Uzabakhulumisa just for a few seconds. Then you choose one. You have to choose one between the 3. Ne? Choose again. Oh cala ngami. So like if bathi mina nawe sajwala into ongangenzela yona. Oh sana. Ngiphendulele sana. Yazi ngakenzani sana. Yabona inhliziyo yakho sana. Ngayiprotecta ngako konke engakhona ngako ngithana. Yazibona umuhle njani sana. Ngithisha ukuthi manje izimagine wena u5 frontal. Jo sana, bhona yo ngakuthengela yonke into. Enhleke yabona ukuthenga singayibala ngithola. Mara wena wazi uthi ngakuphathela inhliziyo yakho ngathi icanda so. Noma ngayenzakalani ngekiwe mara wena. So uma ngathi mina nawe sajwala into ongangenzela yona. Uzosibamba so. Yabona langa lelo. La ngiyakutshela ngiyafuna uNkulunkulu uzoyehlazela. So uma ngathi sajwala ungayenzani? mayichomi vele sonke uzosibuza iquestion e1 Yeah, tsonza bakarajwala uhlori. mina ke ngicela uyishintshe kuze So like mangathi ufuna ube virgin break yami uzothi mengathi ufuna ngibe virgin break yakho ngizothi angabreak why not uyi virgin vele so namanje singayenza lento or aw mine not mine. eh Not mine. not mine then nini ke Sikhathi masesikhona. afi mara nanka uthi ya best anhlologanye obvious bampitsa ka Thabo best abantsiwa Lo hamba naye close comping I don't know high or a kiss.
Guys, this is the end of the video, guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.